Abantu abazi ukuthi umuntu uboshwa bengabe kuthini. Ukuthi nje ukuboshwa, kuboshwa izinto zakho emhlabeni, kuboshwa izinto zakho emazulwini, uboshiwe ngokwasejele, uboshiwe ngokuthakathwa, uboshiwe ukuthi izinto zingaphumeleli. Abantu abazi emhlabeni ukuthi kwenzakalani. That is why ngithi I decided to take my time ukuthi let me specifically come on board to educate people. Into engifuna ukusho ukuthi bafowethu, impilo, impilo, impilo nje yakho, it's about you. Impilo yakho nje, it's about you. Empilweni uwena ongazikhulula, uwena futhi ongazigweba. Empilweni uwena ongadecide ukuthi ufuna ukuthi uphile nobani, ufuna ungaphili noba. Empilweni you can even decide ukuthi ufuna ukuhlala emshadweni wakho noma ufuna ukuhamba emshadweni wakho. Impilo yakho, it's about you. Ufuna lo msebenzi owenzayo ukuyinqoba lezitha noma ufuna izitha zikunqobe, it's about you. Empilweni mawushaywa, ushaywa ukuthi zibhede into zakho ngemistake wena ozoyenza. Empilweni bafowethu, ugwetshwa ama mistake akho. Empilweni bafowethu, ugwetshwa izinqumo zakho ozithathayo. Empilweni bafowethu, ugwetshwa ukuthatha isinqumo ongenayo isho yaso ukuthi uyasifuna noma usifuni yini. Ngibone kahle ngiphoste leya video kade ngiveza ngilapha empophomeni ukuthi indle emnyama yakwethu ibhlungu. Lento engiyibona kuma comment abantu ukuthi isazokugaxela indle emnyama, because abantu balindele umthakathi ozofika, afika umthakathi athi, "Ngiyakubopha manje, ngiyakubopha." Angithi mawuboshwa, uboshwa kabili: uboshwa emhlabeni, uphinde uboshwe nasemazulwini, ngoba khona kwenyama, khona komoya. Abantu balinde umthakathi ozofika athi, "Ngale ntambo emnyama ngiyakubopha," kuthi ngqi, aboshwe umuntu. Akahambi kanjalo bafo. Into edemonic noma into ewumoya omubi, I believe ukuthi engathi ungangizwa, into ezokushonisa phansi isebenzisa wena, uwena oshintsha ube isitha sakhe empilweni. Into ezolwa nawe mfethu, ezokuvala, isebenzisa wena. Into ezoqedela umsebenzi isebenzisa wena. Into mfethu ezoqeda ngemoto yakho ohamba ngayo ilandela iphunga lakho, iphunga lemoto, isebenzisa wena. Uwena oshintsha ube isitha sakho empilweni. Angikwenzela isibonelo nje: emsebenzini khona umuntu okuchukuluzayo. Uyazi uma ungathula bese uba nendlela yokubikela abaphathi, ungabanganga umsindo, ungafunanga ukulwa nalochukuluzayo, uaware ukuthi leyo mpu ungayinqoba. Uyazi uma kukhona ingane yakini elokuchukuluza, uyazi uma ungathula bese utshela abazali ukuthi usibani bani bomama uyangihlupha, bese kuba abazali abazodila naye, uyazi unganqoba. Kodwa uyazi bengabe uzothi mhlawumbe usebomnandini, qhamuka umuntu anginyathele edakwe utshwala, bese uthi, "Hawu mfethu, unginyathelile." Athi, "Yapho uzokwenzani?" Uthi, "Hayi, kulungile mfethu." Uthi, "Hayi, kulungile." Uyazi ngokuthi uthi kulungile mfethu ekunyathelile and engaliboni iphutha lokuthi ukunyathelile, uyazi ukuthi khona into ongayisave ngalobo busuku lobo usenjalo kumnandi, ngoba enkathi ethi, "Ya, nginyathelile," so engase wena uthi, "Hayi mfethu, lalela, uyangidakela, uyangidakela mfethu." Uyazi lapho ukuthi sekukhona into oyigqugquzelayo ukuthi njengamanje ke akwenze noma yini, kodwa kuthiwa uthi, "Hayi mfethu, ngoba awuliboni iphutha lakho, it's fine." Uyazi kuthiwa lo mshado kuwona, ngoba uyawufuna lo mshado, uyazi ukuthi kuwona mangathiwa ngempela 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 ithi noma indoda yakho ikhombisa ukuthi ike yahamba yangabuya ebusuku, ithi mayibuya kusasa ube nendlela yokukhuluma naye ukuthi, "Sithanda sami, angiyithandanga into yenze izolo ukukaba ungabuyi, qeda ungasho ukuthi ngoba ngeke si understand noma usenkingeni." Ibisiyaxolisa into. Uyazi ama chances ukuthi mawuyi address kanjalo, ama chances okuphinda ihambe ingabuyi mancane. Kodwa uyazi mayizothi ingena endlini ube uyilwisa. Uyazi ama chances okuphinde ihambe futhi maningi. Empilweni dadewethu nawe mfowethu uwena oba isitha sami. Bhuti wami, lo makoti wakho noma le ngodosi yakho noma le ntombi akekushiyile. Uyazi kuthiwa ubunendlela yokukhuluma nayo mangabe ikutshela izikhalo zayo ukuthi thana sama ngikho happy ngo 1 no 2 no 3 ekuthiwa uyilalelile uyazi ngaba ikushiyanga uyazi ize yabona umuntu ongcono ngoba isibona ukuthi endlini kuwena awukho ready ukulalela imizwa yayo uyazi ihanjiswe iliyonto manje ufuna ibuye kodwa uyisolvile iproblem ikhala ngayo ake ngibuyele kuleya sepophomeni njengamanje bafowethu uma uboshwa ngithi imina bafethu iking of spirituality bakhona othi uyiking naye akophumela obala sibuzane ngama level uma uboshwa noma umuntu angenzani lokubophayo angaya emathuneni angaya entabeni angabulala izinkukhu ezimnyama angagqiba inoma yini angalanda isithombe sakho angenza inoma yini ngoba wenzani lapho usuke ekhombisa imimoya ekumele iyokulapha ukuthi umuntu ugqiba isithombe sakho akusho ukuthi usekubophile leyo muntu sekuzomele kusuke inoma yini ezosuka ke manje isiyenzani isiyokubopha uma egqiba isithombe wenzani ukhombisa kudepend ukuthi ukuphi uma ngabe semathuneni ukhombisa izipoki zasemathuneni ukuthi hambani niyobheka lo muntu uyasigqiba isithombe bese nenza impilo yakhe ingene emgodini ngiyamngcwaba siyamngcwaba seyizobona izilwane ayithuma ukuthi zizongcwaba kanjani uthi uvusa imoya yasemathuneni ukuthi ayambi yomlwela akavusi ngisho yakubo ingakho esigqiba emathuneni isithombe sakho umuntu olwayo loyo umuntu olwayo omunye aye entabeni entabeni khonani khona inyoka khona imimoya yasentabeni khona yonke into eyingozi entabeni uma umuntu eye entabeni uyopika izilwane nezinyoka zasentabeni ukuthi azizomlwisa lempi sekuzodepend ukuthi into eyisilwane ke uthi ukhuluma uphinde wenze ukuthi ufuna senzini uma uthi umuntu ufuna abe namabhadi angabi namali ithi ukusho lokho ibuthatha imali emnyama ubuyifaka uyademonstrate ukuthi angayiphathi imali emhlophe ngoba idalwa zinjini aziyazi imali yiphepha zi understand ngoba into enethwa imvula iphinde incibile iphinde inyamalale zisebenza ngemhlophe nemnyama uma kumele idalwa zikubusise uyophupha imali emhlophe uma kumele into zakho zibhede uyophupha imali emnyama ngokunjalo noma ubopha umuntu bafowethu ngithi angiyichaze ngoba kuze umhla ka-1 zonke ziyedamini likaMakhanakhanda mhla ka-1 November kobe kukunyiwe ngithi angi-educate ngamanje uma ubopha umuntu into isho ngomlomo yenze futhi esikoleni uma ufunda into isho ngomlomo phinde uyibhale phansi futhi noma uye court into isho ngomlomo ibhale phansi futhi emsebenzini into isho ngomlomo yenze futhi kwizilwane kwimimoya mawuyilawula into othi ayenzeke oyisho ngomlomo idemonstrate ukuze ziboshosho ufunani idemonstrate futhi so that is the reason why umuntu beye entabeni eyopikilwa neziyingozi uzokwenzani into ayishoyo kufuna idemonstrate uma ethi ufuna ube nesichitho unuke funa waphatha amakaka asiphathe isithombe sakho awumba umba umba umgodi asifake isithombe awafaka amakaka amakaka ameleni kumele unuke uma uqhamuka ube nesichitho amakaka amele leyo nto isiyabona imimoya ukuthi oh kufuna simnukise lo isiyabona imoya ukuthi oh kufuna simnukise le amakaka nje amele ukuthi lo muntu angathandeka kanuke alright yini enye engifuna yenzeke kuyena ngifuna ngabi namali angiphathi imali emnyama ngenkathi uyifaka imoya emnyama isiyabona imimoya oh kufuna siyoqeda imali kuyena yini enye ngifuna yenze ngifuna aphathwe zibhobo Alright, ayifakwe inaliti. Once wagaxa isithombe, amakaka, imali emnyama, inaliti, seyiyabona imimoya ukuthi oh, angikhambe manje eh iyolokhu yini lenye oyifunayo ngifuna yonke into yakhe ngisho ingane zakhe ziboshwe ifake intambo esiboshwe ifindo ifake intambo esiboshwe ifindo lihlabe ifindo ulithi inhlamvu mawufuna ukwenza sure phinda uhlabe elinye futhi uphinde ulithi inhlamvu uphinde inhlamvu bese uyagqiba lelo findo osulishayile ukhumbule awubophile yena Usaripota ukuthi akusuka imoya iye kombopha. Sizokwenze njani isilwane masifika? Sewaphatha amakaka isilwane etoilet. Uze ngathi khonte khonte ekhalayo engathi liyashawa itoilet. Lithi ha, ulizwe lishawa itoilet. Kwenzakalani? Khona isilwane besifuna amakaka. Ulele wena ebusuku. Kodwa uzwa ingeke ngathi khonto ehamba ula. Ngathi khonto eshaya itoilet la kanjani? Isilwane sithatha amakaka. Sizowenzana amakaka? Sizofaka kuwena. Sofaka kuwena. Mase kunjalo uphinde futhi wenzeni? Uphuphe ulele nomuntu. Senzani lapho? Sesiyangena kuwena ngaphakathi, sesizokulawula ukuze wenze intando yaso. Beke sangena ngaphakathi, sesizosebenzisa wena ukuthi yonke lento ekuthiwa yenzeke kuwena yenziwe wena kuwena. Sengizokwenza njani wena manje? Sengizothi uzambela nje, uhambe uyothenga ingidi. Oh, angenze kanje okokuqala. Uzothi uzihambela nje mhlawumbe uphathwe isisu. Siyakugulisa ngoba sikwena. Bese uvela uya kumuntu. Ongasilutho umuntu uya kuyena. Enzeni umuntu athi hayi ngizokuqinisa. Khona intambo ezokubopha ngayo. Asha ifake intambo athi nkimfu. Ashaye ifindo ngqi. Iliphi leli findo osushawa ile nyoni lona? Yileli findo elishawe isitha sagqiba. Isilwane sesingene kuwena sesenzani? Sesenza wena ukuthi thola umuntu ozokushaya ifindo. Shawa ifindo ngqi. Leli findo mfethu uyehla wenyuka nalo leli findo leli mfethu ukhuluphale lingitsinye awulidedeli. Uthi uthi uyohlola umuntu avela bona ifindo lakho athi hawu sengibonile uneyinkinga lo muntu. Once waba nentambo ngisho umuntu ongazi lutho uvela thola isign yokuthi awukade zama nazi izintambo igcwele isandla athi hawu kuyanyiwa ziyabheda izinto zakho ngizokwenza njani athi ngizokunikeza enye into yokuthi manje hamba uyobethela aphinde na edi inkinga athi nansi inhlamvu yesibhamu oyigqiba egcekeni nanka umkhonto ogqiba egcekeni nanka umbese egcekeni labani lakho igceke uma kufika amaphoyisa ebona inhlamvu yesibhamu kuzoboshwa bani kuzoboshwa wena ngoba indaba itholakale kwakho kodwa umuntu othe gqiba inhlamvu esibhamu egcekeni obethi uyakusiza akakusizi uyakubopha more umuntu othe bulala ibhodlela ugqibe egcekeni uma lini izulu kuphuma imoto leli bhodlela lizohlaba imoto kabani imoto yakho umuntu othe gqiba umbese egcekeni lo mbese uzogwaza izingane zikabani ngabe idlala izingane zakho shuthi lo muntu bengakusizi ubekubopha more umuntu osekubophe ngentambo Okunye okuwesi uNkulunkulu wami kuze kusuke wena. Ey buhlungu le buhlungu le buhlungu le. Uhambe uyothenga ukhiye. Uhambe uthenga ukhiye. Bese uhambe uthi mina nesithandwa sami uthando lwethu siyalibopha sifuna lungaphinde lizamaziseke bese niyawubopha bese niyawuvala ukhiye bese niyawuvala ukhiye bese wokuvula ukhiye niyawuthatha niyawujikijela niyawulahla lo khiye lokhile awubophi uthando kuphela ngoba uma siphila lemhlabeni bafowethu let us be all honest khona izilinga eziqhamukela ungekho ready khona ukuthi nje uthi izambela kuqhamuka umuntu wesifazane opakile ome kamnandi onjeyana ihlo lithi kanje ngekathi lithi ihlo kanje khona okubophile ngani usuphula isigwebo usuphula umgomo wokuboshwa ngoba bekubophile umuntu uthi uthi ibayihanisi eh ibambana kanje wabingela umuntu waba happy kufundwa inhliziyo into eyibophayo ezimimoya zifunda inhliziyo ukuthi wazi wabuka umuntu wachazeka uboshiwe ukuthi ungachazeki wena wachazeka seyisukile impi endlini beke kwaxabana ithandani liyabhubha izinto abanazo ziyaphela ithandani ngoba nini ni uzibophe wena wayobopha ingane yomuntu ebingekho wena wayibopha ngokhiye shuthi le ndoda oyibophayo kufanele ukuthi uyayithakatha and uzithakatha wena futhi ngoba the moment iqhubeka yona iyikonyelwa wena uyibophile nizoxabana manixabana yonke into eninayo izophela nizofiselana okubi shuthi uyayithakatha omunye umuntu ahambe afase ukhiyi athi mina njengamanje eh ngiyayibophezela ukuthi ngiyomthanda ubani uyazibopha i-demonstration kakhiye ngeke ifeze lenhloso oyifunayo iyofeza lenhloso yezitha ezitheboshwa ukhiye sekuyi confirmation ukuthi nawe usuyabopha gqi suyabopha empilweni wena. Lwena ukuvula ukhiye ukuthi ngivula izinto zethu nesithandwa sami. Siyayivula, niphathe okhiye niye khona empophomeni bevaliwe. Ufike uthi mina baby nawe uthando lethu ngicela livuleleke, ngicela lishaye umoya, ngicela lingabi nangqinamba, ngicela lingabi nasibopho, lingabi nalutho, alikhululeke. Bese niyabavula okhiye, malivula okhiye hule, bese nizani, bese nibaphonsa khona empophomeni. Phonsa wokuvula uphakathi kulokhiye lovulayo. Lapho nenzani, niyayivula imimoya nezilwane ziyabotha, oh laba bafuna kuvuleke. Beke wakhiya zithi ilwane, oh laba bafuna kulokhwe. Ngampela empilweni yakho wena ufuna kulokhwe noma ufuna kuqaqeke kuvuleke? Mhlawumbe ifuna nawe sibe neshow ukuthi what is it that you want empilweni yakho. Ufuna izinto zakho zilokhe noma ufuna izinto zakho zivuleke? Uma ufuna ivuleke, qaqa amafindo nawo, ngoba lawo mafindo izilwane zisebenzisa wona ukubopha. Lento ifana noma kuthiwa ginqika nemoto bese uphuza utshwala. Isilwane kumele sikuginqe, sizosebenzisa ukuthi udakiwe, bese naso so eda umdako waso ukuthi ube crazy uyiginqe imoto. Uma kuthiwa isilwane asiginqe nemoto kanti uzogijima ngespeed esiphezulu, sizosebenzisa ukuthi nange gijima kanti izulu liyana kuyashibilika, sisebenzisa intuba bese siyayishaya imoto. Sithi uma wena uyodlula itruck, uyidlula ngespeed truck, sizosebenzisa lowo mzuzu ukuthi awu nansi itruck, nangu yena, bese siwuthi umqondo nje kwenzeka into encane nje ezo swifter ithi kancane ibusu uyangena etruckini. Isilwane esiyi-opportunist sisebenzisa ithuba elikhona. Izulu liyakwazi ukuyinela nje, liyayinela izulu, kodwa ngoba khona into ekade yayifuna umuzwa kini udidi udilike, zivele ifike ilwane lithi lini izulu, zona ziyayidudula indlu, ziyayidudula ngoba indaba imvula iyathambisa. Bese nithi nina hayi ngeke le mvula ibingenkulu, kodwa indlu yakithi bukani iyacrack, khona imimoya ebidudula ngoba kade befuna ukuyiwisa. Inkinga indlela yokuthi iwi ibingekho ngoba kade ingekho izulu, kade zifuna izilwane ukuthi ugwazwe wena uphuma igazi, kodwa indlela ibingekho. Seyisebenzisa lo muntu oxabana naye ukuthi akakugwazele, akakugwazi, akakugwaza agwazele zona. Kade zifuna uxoshwa emsebenzini, indlela ayikho because abaphathi balandela umthetho. Seyisebenzisa wena ukuthi ixabana nabantu, ushaya abantu emsebenzini ukuze kube ne-excuse ukuthi uxoshwe. Kade zifuna uphume emzini wakho, seyisebenzisa leyo ntuba eyokuxabana nendoda bese uyaduba bese uyaphuma. Uyabona nje mina umuntu odubayo, odubayo ye baba, ukuduba ingozi enkulu ukuduba. Noma ungayincoma, noma ungayincoma uthe yalifakwa kumina nguDemed, mina angiwuthatha ushit, unamanga baba. Sewungena umoya olwayo, sekusebenziseka wena ukuthi uyibophe. Akekho umuntu ongaduba, ongaduba umuntu ashiye umsebenzi ufuna. Akekho umuntu ongaduba bafethu in a normal circumstances ongaduba ashiye umuzi wakhe. Uyishiya impela izingane zakho la, mhlawumbe ziwu4, ziwu5, uyishiya izingane, uyishiya. Either way, it's either indoda noma umfazi. In a normal circumstances, unormal kahle, ngeke uduba ushiye umuzi wakho. Ngeke baba, singabheja imali. Ungazibona uduba ushiye umuzi wakho, kunalento ekuxoshayo. Ngelinye ilanga la zokubamba khona inkinga uyoyinyela ithende njengenkomo. Empilweni, when the going get tough, when I become tough, that gets going. Don't just wena nje uvele nje uqhume wena, alifakwa alenzini. Uyabona umuntu bezoboshwa, uyena umuntu sometimes oba sendaweni wrong ngesikhathi esiwrong, uyena umuntu owenza into ewrong. Umuntu bezoboshwa nje, awuvele usukele kuthiwa hayi siyakubopha namhlanje ukuthi kuthi asinibophe. Cha, uwe into engaphakathi kuwena, isilwane ohamba naso esikwenzisa into ewrong bese uyayenza bese uyaboshwa. Ingakho mase kumele uphume, funa wena yourself umqondweni wakho uqala uvume ukuthi yazi la khona into engihamba nayo engibophisile mina, nginjena anginjena mina, lento engihamba nayo engenze ngaboshwa, angiqale ngilwe nayo ebusuku lele ejele phakathi, uthi ayikhesi lento eyangena kumina yangenza ngenza lento. Njengamanje lesilwane esingenze ngaba la, ayikhesi it before uvuka uye enkantolo. Musa ukuvuka uye court uyolwa. Uyolwa no complain, uyolwa nomseshi, uyolwa na whoever lapha. Don't do that wena. Ilwa nento ekuwena kuqala, yourself. Ungakujabulela ukuvuka uye enkantolo uyothi, "Mina hayi ke, namhlanje ke ngiphethe ummeli onzima kakhulu," ngoba lo mmeli akalutho uma ukuthi into elwayo i-within wena. Izovela ididise ubufakazi, ibuqede, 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 ikufake emgodini. Kodwa beke wenza i-introspection ukuthi, "Hayi ngeke, kahle kahle nama angikho right la, khona iphutha likhona. Mina ngiyena umuntu ophuma silo, ngiboshela ukulwa, angilwi mina. Hayi ngeke, ngiboshela ukuntshontsha, angingitshontshi mina. Ngibulala umuntu, angibulali umuntu mina, angibulali bantu mina. Ikhona into engingenile. Ngiyacela kwabakithi abalele, ngiyacela kuyinyanya zonke, noma yini engenze ngenza lento, ngicela ziyinqobe. Angithi mangivuka ekuseni ngiye enkantolo, akube ukuthi lento engenzisa okubi, engenzisa okubi seziyisusile idalwa, ijaja libona ukuthi ngimsulwa mina. Mina ngimsulwa ngoba wena umsulwa wena. Into e-wrong ilo moya ungenile, awusukeke umoya, kusale wena kumsulwa. Mawusumsulwa wena, ijaji lokubuka, likubuke, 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 sithi, "Hayi, lo muntu umsulwa." Ummeli wakho nje athi 1 2 1 2 1 2, uvela udedelwe. Into ngampela wena uyenzile, kodwa usuhlukanisile phakathi kwakho nalesilwane esikwenzisile, wasilahla, sewusele wedwa ke manje. Ingakho noma yinini umuntu bethi, "Ngiyalibona iphutha lami, ngiyaxolisa," usuke sesobha leyo muntu. Uyabona, uma uthandana nenkuzimalanga, into ethi noma i-wrong baba ayiliboni inhlobo iphutha layo, hayi, ugaxele bastard, gaxele nja yami, gaxele, gaxele, ugaxele, ugaxele, ugaxele. Ukhuluma umuntu, umchazele, uze umchazele nangezandla, akaliboni iphutha lakhe, ugaxele. Either wesifazane noma indoda, ugaxele nje, ngoba kumele impilo iye phambili. Akukhulunywa izinto ezenza impilo iye phambili, angakhulunywa izinto ezenza impilo yemuva. Okwesithathu, please, please, you must be watch out empilweni if you've got something to lose. If you've got something to lose nje, indlela onyathela ngayo, be careful if you've got something to lose. Never ever fight with a person who's got nothing to lose. Ningaboshwa ngamaphoyisa, ningabonwa ngumphakathi, kodwa uyasigqilaza isidalwa sakho mawuzolwa nomuntu who's got nothing to lose, ngoba uma ngabe imoya yakhe simpanisha leyo muntu, izopanishana vese entweni engekho. Kanti wena, if you've got something to lose, ngomsindo omncane izoshayisa imoto yakho, ngomsindo omncane uzoba nenkinga emsebenzini, ngomsindo omncane izodliwa impahla. You've got something to lose. Woqala umbheke umuntu odila naye empilweni ukuthi yini anayo, yini onayo. Ungezi ngama feelings most of the time. Ama feelings aside, check i-reality yempilo ukuthi manje makuthiwa okay ke, niyaxabana ke, niyalwa, yena uzolimaza imoto yakho, wena uzolimaza ini yakhe. She's got nothing or he's got nothing to lose. Be careful, be careful. Zonke indlela mhla ka-1 November ziya eMakhanda Khanda Dam, King Bhakanzama Dam. Inamba yakhona 0 0798130260, 0798130260. Nginithanda ukubhubha, ngixolisa nje ngokuthi ngike ngathi ukuma ungena kunezimpi ezinkulu engilwayo lemaceleni. uNkulunkulu anibusise lapha nikhona. I love you all. Bye bye.